bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulukuduka latha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili kezo mina umfeza kuNtuthungu wakhumalo bathi ilaspo namakomenti mhlawumbe uma uthi usemusha like ngicela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungapasakhohle ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke ngoba silokhu sikhona njalo esilethele indaba okuyizona ezihamba phambili mama ngisibheka lapha endimeni omculo kaMaskandi bafethu abangabe sibheka udaba kulona olihamba phambili udaba oluthinta lapha insizwa lephansi enkandla emahlatha mnyama bathi semandaba emathula mpunga kwesikampungo sisigodu uKhuzani umfokampongose kanjalo naye lapha uza kwabo okanye lapha imbangi yakhe uNgizwe umlando umfoka Mchunu lansizwa lephansi naye futhi enkandla bafethu indaba zithi lapha uNgizwe usencome lapha noMcimbi uGumaskandi Festival usokhumbule ukuthi uNgizwe ekade enganakho ukugculiseka ngoMcimbi uwempucuzeko lapha nekhala ngabaculi abathile abangekho kwi-line up yabantu abazoba ingxenye yalomcimbi kubaculi akhala ngabo lapha uNgizwe umfoka Mchunu kwaba uyena uMthandeni kanjalo babuphuze chemist umtekhala ebaningi kakhulu lapha ukuyibona lapha umfana kaMgqomeni akhala ngokuthi i-conflict yakhona ayikwazanga ukumanejeka mangabe kuthiwa mhlambe ekukhona abantu noma kukhona iside elibhekelekayo kube khona futhi iside elingabhekeleki kodwa lo mcimbi obeza ngoUGumaskandi Festival uNgizwe uzwakala eshala ihlombe impela abahleli balomcimbi ukuthi bakwazile ukuthi impela bakwenze kube ngeqiniso ukuthi kuqasheka abaculi ngendlela okuyona efanele uKhuzani ubese dedela isinye statement lapha ekhuluma engaculiseki malana noNgizwe ukuthi kungani engakhomenti ngalomcimbi ukuthi nakhona kumele futhi kwenzeke isifanayo ngoba khona abaculi abangayona ingxenye yalomcimbi ngale nje ukuthi mhlawumbe engipholisa isikhathi ake ngikuyele kwipost kaKhuzani ufika wabhala ukuthi uma wethu uMamchunu uthena nansi ifestival eneqiniso kodwa uma ngithi ngiyabheka akekho usigoma sentambo akekho umroza abekho abafana bakaMgqomeni akekho uThozani Langa awekho amageza amadla kanjalo lapha uFalaba noMtwenziwa uJiva Zemniki ungiqa uMashelele ingane zomama imthenti ashela imshophu shini notikhala kanjalo lapha futhi nomzukulu uSminoff nabanye abaningi wasethi uKhuzani njengoba eqashwa yena nentombi yakhe manje lonke ku-right niyoze nimbone umama Mchunu ukuthi ulwela intombi yakhe besenza sengathi ulwela bonke abaculi bakaMaskandi uma kuqasha umama ewakakhe kanye naye ku-right naku ke naku media briefing yalomcimbi yena wayethula inkulumo ebengekho tshadi lento ke ayilwela uma into eqhamisa yena kusuke esekuphelile ayiseza ukuba bikho yini imasakhe umuntu okholela kuphikile ukhulumile maMchunu mina ngimthathi serious indoda ekhuluma yedlule ngisho umkayo mina angiyithathi serious kwakundodane iyona lena ehlalela ukuhlaziya iminyakazo nemizamo yamanye amadoda naye ekubeni indoda vele inja engazingeli umsebenzi wayo ukukhokotha enokuvuza amathi kusho mina ngisho kuyo kumfoka siqinsi ephaqa nomzukulu kaKhaxa akalingane endishini uma nimesaba mina ngizomtshela umama wesizwe sithi konje esikunabaculi abahlohlayo ukuthi bangidubule nyulela yikho ukungidubula okunye khohlwani ngisusuke ngikugile mina uma ngithanda wena uyashesha ukhohle bafethu ubhala kanjalo lapha uKhuzani umfokampongose ephawula ngawo umcimbi uGumaskandi Festival lapha nokuthi khona abaculi abasele kungani uNgizwe umfokaMchunu engabalweli labo abaculi uma kuwukuthi ulwela amabhinqa ulwela abaculi kaMaskandi uphalo nokuthi ngoba kukhona lapha igcokamelisha okushuthi yonke into ihamba kahle wena mhlawumbe engakuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlanga lapha na comment section isidingidele indaba ngaza kwethu izona indaba ezihamba phambili bese kuthatha sikubeka kizo ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke nibe nosuku olumnandi nginthandana